Wow bashana ubashana kushobile obashana umntwana uTebogo Thobejane ubashana ilo mntwana obashana owasinda ngokulambisa obashana uKat Matlala obashana emsikalela womshana ethi uyamnquma omshana mhlozana thizeni obashana gelekaqala kuyingane kwashayitha mlingo kophuma ngale kwasinda kanjalo ubasha uqhamuka khamsela obashana ku podcast kuqhugela ngento ubashana kuzoba ngumkhwanazi obashana kuthi umkhwanazi indoda emadodeni ubashana obashana uthi uThobejane obashana uyabona ukuthi umkhwanazi uyena kuphela insizwa ekwazi ukubhekana ngqo nobugebengu nokudlobongela obashana ngoba uyamazi ukhetha ukuthi akathindwa obashana untouchable wathatha amachansi uyanqunywa straight obashana kuthi lokwengane hayi cha umkhwanazi indoda emadodeni uyena umuntu esingakhuluma ngaye lo ngimfakisa isandla obashana okuTebogo ukuthi hey wena Khethi hamba ofele ejele lesigebengu lesi netotolozi incane akukho kubamisana nezweni obashana isaso sholonto obashana lo ciao plarm Zoqasa obashana uKhethi wathi ayibulayo intombazane ngoba engafuni ifakisa abanye abafana isandla